Kucace ngokusobala ukuthi umaskandi akusiwo umaskandi kuphela kodwa usufana nepolitiki ngendlela izinto ezenzeka ngakhona. UKhuzani noMthandeni ibona abantu abakhulu lapha emculweni wamaskandi. Shuthi manje kuthiwa ipolitiki bengafaniswa ne-ANC ne-I_F_P njengoba bezimbangi. Mase kuba khona abantu abangafuni ukuphumela obala ukuthi bathanda bani, kodwa baqhamuka sebevela uma kuwukuthi babona usibanibani u-celebrate-a impumelelo yeqhawe lakhe, mase beyaqhamuka bezohlekisa bese kuyacaca ukuthi lo uhamba nobani njengoba enza kanje. Kune-video ethrendayo ey'nkundleni zokuxhumana, iy'ngane ziseklasini zicula ingoma kaMthandeni. Umphakathi nabazali balezi ngane abayithandanga leyo nto leyo, babuze ukuthi iyona nto efundwa esikoleni le, base besola uthisha lo obeshutha ukuthi akenzanga right ngokuthi aculise iy'ngane ingoma esikhundleni sokuthi ingane kumele ngabe ziyafunda. Kube sekuba indida kwi-comment section yale video ebifakiwe ey'nkundleni zokuxhumana. Kube sekungasaqondakali ukuthi abazali abakhomentelani noma abalandeli bama-Blue Nations.